bengibiza le ndaba kababa ngoba ngangishilo ukuthi ngiyadinga ukumbona ubaba and ngiyamdinga empilweni yami ngoba ngingamazi mina kukhona abantu abanobaba ngaphandle abahlala nabo. Yazi lo mfana uyacasula mayikhuluma baba wakhe ngoba kade ufuna ishoda ngani uzongibiza la uzongimosha isikhathi sami uzongibuyisa usukhathele ungibuyisa nabantu emphakathini usufuna ungibuyisa ko TV nale manje nabantu yini inkinga yakho njalo kuhlezi kunje njalo mengithi ngiyazama ukubeka ulwa nami. Sibingelele ingane zakwethu sithemba ukuthi niyaphila nikahle. Igama lami King Sicaka ngokaluqi. Igama lohlelo libizwa ukuthi angimazi ubaba khona la kwi-Black Life TV. Sijabule-ke sithokoze ukuthi nani nisekhona, niya-subscribe, niya-like, niya-commenta, kuyakhula kuyaphambili. Asikele kodabeni lethu namhlanje siza ukuthi asihambele okhala ngakulopho uhlangothi njengoba amahlangothi emaningi kangaka nje. Asibingelele kubhuti, sawubona futhi? Yebo, ngiyaphila. Saphila unjani? Ngiyaphila. Ubani? Ulwazi wakwaDlamini. Uze ngani ulwazi? Yebo, bengihamba ngibheka usizo lami. Sure. Ubaba ngimazi ubaba. And angakaze ngambona selokhe ngazalwa. Manje mengithi ngiyambuza ngobaba ungiphosa isandla. U-anti kuphela umuntu engikwazi ukukhuluma naye ekhaya. Angilaleli. So mana-ke wena njengoba nje uthi awumazi ubaba usuke wabuza kuma usunesikhathi esingakanani lento uyibuza? Senginesikhathi eside. Sithi nje bengifunda grade 4 kanje ngambuza ngelinye ilanga kwi-birthday yami ukuthi kanti ubaba kanti uphi kanti yena. Sure. Umana wangitshela ukuthi hayi ngoba namhlanje usuku oluhle asijabulise. Sikhohlwe into eziningi. Uma mncane kuphela umuntu engikwazi ukukhuluma naye ngihlaliseke naye phansi sikhulume kodwa naye akangitshela imininingwane eminingi ngoba ukuthi ubaba kwenzakalani yena. Naye ugcina lokho nje ukuthi abe umayithi uze wakha comfort only mangabe ngixabene noma uzalayo. Right, ngiyayithola. So njengamanje uze la kuthini uzokhuluma lo daba. Mawucabanga uma wakho umuntu ozolithatha kanjalo lo daba masimbuza thina nje ngoseluzwa ngathi. Angazi baba ngoba nami ngize la bengithi ngize la ngoba ngidinga usizo ngoba mesesendlini meke buya ungitshela ukuthi ukhathele mengimcela ukuthi secela sikhulume phela ngale ndaba nami sengimdala manje. And ngiyamdinga ubaba and baningi abantu abangaphandle abalingana nami abanobaba abathengelwa obaba babo izinto ingubo zokugqoka mina ubaba wami angimazi. Right, asingadonsisike kakhulu asigijime siyobona ukuthi mhlawumbe masimbuza thina ngqo uma wakhe omzalayo khona nazositshela khona mhlawumbe siza ukuthi ungubani ubaba lensizwa maye khona maye ngekho washonaphi kungani futhi engamtsheli into eqondile. Awuhlala kanjalo siyabuya. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Right, welcome back ingane zakwethu. Ngiyazi ukuthi ekuqaleni sikhulume nani kafishane sikhuluma nensizwa ke ebizwa ngolwazi ithi inenkinga yokuthi ifuna ukwazi ukuthi ubani ubaba. Lasithi-ke thina ngoba siyazingela sibathola abantu sibuye nabo sizwe ukuthi mhlawumbe lokhu akushoyo kuyaqondana nakubazali. Sebekhona abazali sozwa ngabo ukuthi kukhona nabakwazi. Qala ngokubingelela lapha phezulu sabona mama. Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila njalo. Sikhona ubani uma? Igama lamama uNelisiwe wakwaDlamini. Ubani uma babhuti? Imini uma wabhuti. Okay. Usesi? Mina ngu-Andor umamncane wakhe. Mamncane wakhe. Yebo. Uwe lo ngathi umphethe nice. Ukulokhethe umamncane. Yebo. Ukhuluma ngawo. Sizwa ke naba abazali mhlawumbe awusho ukuthi kungani sibabizela. Bengibiza le ndaba kababa ngoba ngangishilo ukuthi ngiyadinga ukumbona ubaba and ngiyamdinga empilweni yami ngoba ngingamazi mina kukhona abantu abanobaba ngaphandle abahlala nabo.
yazi lo mfana uyangicasula uma ikhuluma nababa kwakhe ngoba kade ufuna ishoda ngani uzongibiza la uzongimosha isikhathi sami uzongibuyisa usukhathele ungibuyisa nabantu emphakathini usufuna ungibuyisa ko-TV nale manje nabantu yini inkinga yakho njalo-ke kuhlezi kunje njalo uma ngithi ngiyazama ukubeka ulwa nami njalo akafuni awuhlangani nami phansi ukhulume nami kahle endlini sebesidingo sokuthi ungilethe la angithi uma ngithi ngiyahlala nawe phansi nama uvele uthi mina ngidakwa amandla okay manje uzofunani-ke la funa isikhathi sami ngiye kuya emsebenzini ngaza la ngenxa yakho Behlisa umoya. okay-ke ungitshela ukuthi ufunani ufuna ubaba wakho Kodwa uthi mani khuluma ukahle kahle ungivezela ukuthi usenesikhathi ehlala noma mncane ngihlala egcekeni lodwa nibhekana sihlala so right yonke loo nto ayikho right kodwa ayikho into engayenza ngalo mfana ngoba akezwa njalo hleze ngibuza ubaba wakhe kodwa ngengane yakho ma ayikho into ongayenza kodwa awulaleli ayikho into engakwenzeli yona futhi ayikho into engakwenzeli yona mfana wami ngiyazama ukubusa esikoleni esibizayo ubhema insango awulaleli uyahlupha angikwazi ukukhuluma nami usisi wami kuphela ukwazi ukukhuluma nawe yini engizoyenza ngawo sisi wena lolu daba ngoba uyabonakala uyangena impela kaningi nangofana ukuthi wena ugcina usuyithemba kuye yini kwenzakalani Umfana ufuna ubaba wakhe. yeah Ufuna ubaba wakhe manje umama akakwazi ukuthi amchazele ubaba wakhe. Ngayo ukuthi kwenzakalani. so now wena mawubuka ngoba usuxoxe naye mawubuka yam-affecta yonke lento le Yam-affecta kakhulu ngoba nasesikoleni ugcina sengenzi kahle dampa amaklasi abuya love ahlala endlini. so ma ngiyabona ukuthi lento iyakuphazamisa nasemoyeni ungumzali unengane uyayithanda uyasho ukuthi uyenzela yonke into kodwa iyasho njengamanje khona shoda ngapha ishoda ngokuthi yazi nje ukuthi ubaba kanti yini efika ukuthi at least umkhombise noma iyithuna-ke uma ukuthi washona kunzima bhuti wami yini enzima empeleni ubaba lengane washona yeah wayishona ubaba lengane wabula ubhuti wami manje bengisaba ukuthi ingane yozibe nenzondo umalume wakhe Abulawo malume wami kwakuyiphutha mntanami khona ngangitshela ngani sonke lesikhathi ma ukuthi wabulawo malume wami indaba ngangitshelanga sonke lesikhathi ngize ngikhulele ngize ngibe mngaka ma ngihlale mina ngingenababa kodwa niyamazi umuntu wabulala ubaba Kwangekho lula phela ngaleso sikhathi ukuthi sikutshenge nje kanjalo. hawu nawe mamncane bowazi Bengazi. why mamncane wayo ubungifihlela nawe mamncane ngoba ngithi nje besikhuluma kahle mina nawe njalo besihlezi sikhuluma kahle mina nawe yonke into besikhuluma kahle nawe kodwa ukakazwa ngitshela ukuthi ubaba wabulawa ubani Hayi ukuthi bengekho lula ukuthi sikutshene kanjalo. Ngoba umuntu osemndenini endiphume isidumbu ngenxa yakhe. awusithatha isibeke ma esithombeni nihlangana kanjani nobaba wakhe kufika kanjani la segcine linyazwa khona umalume wakhe egcina ngokushona kwakade kwenzakalani leyo drama le ubaba lo mfana wayesebenza ku-contract construction site efikile nomsebenzi wahlala emsika thina sihlala kamaphumulo ngaleso sikhathi ngoba sesila eThekwini-ke manje ubaba wakhe-ke efike ezongivakashela njalo uma efikile ezosebenza efike ezongivakashela washo ukuthi ngelilodwa ilanga ubhuti wethu uzosibamba sekhaya ngangimlethe ekhaya wasibamba ubhuti uma sibamba waba nolaka cause ubhuti wayefana nobaba kuthina wawumzali sithi sakhula singenabo abazali bosisi wami wasibamba la wakhipha khona isibhongo sakhe sisikhiphela kubaba wakhe esemshaya walimala waphuthiswa esibhedlela-ke ilapho kuthathelwa khona ubhuti akasasekho naye uyakwazi kodwa wena kubo kwakhe empeleni ubhuti wayefe ngokuzovakasha kodwa ngamgcina ethi uhlala le komsinga angazi kephi nendawo wona just ubehave as makhwapheni ngangumakhwapheni vele cause vele wayenonkosikazi sasingekho isidingo sokuthi ngazi ukuthi uhlalaphi so now kuyena umalume-ke mamncane wasithola isijezo salokhu akwenza noma waphela kanjani
Hhayi wasithola ngoba ukwazi ukuthi agwebe iminyaka yakhe ejele. Uphi manje malume? Ubuyile ukhona ekhaya. Buka nje ubuyile uyaphila yena mina nginayo ubaba kodwa uyaphila mina ngenze njani mina basengimngaka ngenze njani Wena boy bowazi ukuthi umalume kade eboshelwe. mina ngangazi ukuthi umalume kuthiwa wena wabulala umuntu kuphela bengazi ukuthi umalume wabulala ubaba mina bengazi ngoba nakhona ngisamncane. Now siphetha ngokuthini ngani kwethu ngoba njengamanje senigcina nisho ukuthi ubani ikhona indlela ukuthi kutholakale-ke at least kubuka abamfana mhlambe ahambe naye ozasisa kubo enza lolu siko lakhona Ngoba manje mina izinto azingihambeli kahle mina angifakile iphandle angikwazi kababa angazi impepho yasekhaya angazi lutho nje mina mhlawumbe ingakho nje ngibhizi nje ngeqana nezikole ngidlana nama-drugs lezi zinto lezi ezenzakalayo ekhaya ukuthi ngiyangifihlela ukuthi ubaba wayaphi udla ama-drugs mfana kodwa masingamnika uzonenzani uzohamba uqhekeza ngihambe ngobamba inkunzi umncane kangaka usukathi ukhetha udla ama-drugs nxa uthi ubaba wakho awumazi wena angimazi ubaba iyangikhathaza mina lento mina ukuthi ubaba manje uma ukhathalela kwama-drugs wena i-school fees engikhokhela sona imali yami ugqokile njengenxa yami ngaye ukufunda ngaye kwisikole ngenxa ukuthi kufuneke ngiqhubeke la ubhuti amagcina akhona njengoba esejele ngondlane nawe nosusi wami ngoba emncane kunami uzongitshela ukuthi udla ama-drugs wena hayi ehlisa umoya kubalulekile lokho manje ukuthi kuthole nje ubaba wengane kuphela ya yayithola yona indlela ukuthi sigcine sifikile la angakhona kodwa noma kunzima kodwa ngoba isimo sesikanjena manje umhlaba wonke nawo useyabuka lento eyenzakalayo ayikho into engingayenza ngaphandle kokuthi mhlawumbe ngizame nami ukubheka la esebenza khona kule contract la esebenza kuyona ukuthi ngenza kanjani ukuthi ngithole la ehlala khona ukuthi wayihlalaphi lokho kuphela shothi ongangisiza because umsinga mkhulu ukuthi sengaze ngihambe udot to door ngibhekana naye shuthi ma ukuba angizange nje ngize ngizinike isikhathi sokuthi ngize ngifonele la ekhaya ukuthi ngicela bengiphosizo shuthi nginamanje abe ngisahleli nje ubaba understand ukuthi yini ubushoda ngayo tashoda ngayo ukuthola iclosure nezihlobo zakhe ukufana nezinye izingane ezithi mako December ithongelwe izinto zokhisimusi ukuzwa naye biza omunye umama ngo-auntie olamana nobaba ushoda ngayo yonke lonto ngiyamenzela kodwa yonke lento yes uyamenzela but umhlobo buyinto enkulu engakho kuthiwa even ubaba ngathiwa kanamali ufike phethe i-200 ukuba present kwakhe enganeni kubalulekile kunokuthi angabe khona ngoba ethi mina ngikho so even if ungathiwa uyamkhona kangakanani kodwa kunezinto ongakuzikhona ezidinga yena ezidinga abakubo njengomfana enzelwe zona hlezo le inkinga onoyibona kuye zokubala mayisasana nehlobo bekubaluleke lokho nje nakuwena mamncane ukuthi noma ke ngoba niyasho ukuthi umalume waboshwa eboshelwe icala into ukuthi kungazeki ukuthi uyena yagqitshwa yanyathela ngoba vele nobaba wayengaziwe endaweni ifile yakhe seyikhona ayitshelwe bese kumonitor isimo sokuthi behave kanjani close to umalume ngoba usegwetshiwe for that ukubuyisela okubi ngokubi exercise siyayibona lento yeah sizozama kodwa ukuzingela la engakhona baba simlekelele mfana hayi sizozama kasana uyakuzwa boy lo uzofaka isandla nathi sibone ukuthi siyamfuna siyathola ukuthi ngakuphi emsinga nomsinga simtholo la khona ubaba mawukuthi usaphila mawuthi akasekho sithole iliba nehlobo ke Kristu kodwa uma ngathi akayikhuthaza akaxolisi ngalento ayenza kumina nje akaxolisi nje neze ngiyambuka nje namanje ngicela ukuthi angikhiphanga ngixolisela ukuthi ngilethela emhlabeni ngaye kwisikole ngakondla ngixolisela lokho ukuthi ubaba wakho akabuli wabulawe yimi kanti ubaba wakho kodwa wabulawa igazi lakho yabona sisingama sisukhuluma kanje kodwa kulungile sizozama futhi ukuthi sizame ukumthola nosisi la kwakhe ukuthi wayehlala ngakuphi mhlawumbe uzomsiza naye ukuthi ekwazi ukulungisa into zakhe ngoba nesikoleni uyafeyila kodwa ke Poison ungayiyeki impilo yakho iye wena ngenxa ukuthi uthona kunezinto ongazazi ukhumbule impilo yakho owena ophilayo owena ofuna wakhe future yakho
bonke laba abanye bayingxenye impilo yakho but abekho kwi-future yakho, abekho futhi emzini ozowakha, abekho kwimoto ozoyidrayiva, abekho even kulezi ifundo ozohamba ufike kuzona empilweni. Whatever olwenzayo uze wazi ukuthi uma ulenza manje lowo monakalo udestroya impilo yakho, udestroya impilo yamuntu eyakho. So whatever decision oyithathayo uyayithatha nge-anger, ithathe wise, ubuke emuva, ubuke phambili. Phambili la osene-chance khona, emuva ayisekho i-chance, sekwenzekile kusemuva. Asikhohle khona, asithole iplan okuya phambili ukuze sinqobe, yabo? Kuyazwakala. Sure, asihambeni bafowethu, kusenje sithemba ukuthi mhlawumbe uma sibuya sizophinde sikhulume nani sizwe ukuthi mhlawumbe siyakwazi ukuhamba size sifike cababa emsini simthole ubaba mfana. Kusale kahle. It's the Black Life TV.